Sanibonani babukele emakhaya, igama uThobekile wakamdlalose phasi kohlelo lemadlula media inkinga zomhlaba. Babukeli bethu makuthi uyaqala ukubukela uhlelo lothi bengisacela bandla upress usubscribe ukuze uzoba uqala othola indaba zemadlula media uma ngabe sesipostile epagini lethu. Babukeli bethu namhlanje sifonelwe Scar ubhale kanjalo uthi uyacela bandla ucela simsize simfunise intombi yakhe uma wengane izinto zakhe nje azilunge ayihlangani ufisa ukuxhumana naye ukuze izinto zakhe zizomlungela. So babukeli ke ngicela ke nihlale nami ningayendawo sambeni siyeke kuyena uScar afike achaze ukuthi kungane sibizile thina usibizeleni simese ke esizwile udaba lakhe bese siyahamba babukeli siyakomfunisa ke uma wengane bese siyazama ukumsiza. Ngiyabonga. Sanibonani babukeli, ayisesikena ke ubhuti Star, ngizocela bandlani bingelele ayichaze ukuthi uba. Ngibingelele kubabukeli, igama lami nguStars, ngihlala emaphephetini. Ngibhalele uthi Sithobekile la ngoba nginenkinga. Inkinga yami inzima kakhulu. Ngaba nomuntu osifazane sithandana naye wahamba ekhulelwe. So mangihamba abantu bezizulu ngodlela into zami eziphambana ngakhona. Makutholakala kuthiwa kunengane yami ekhalayo entabeni ayiqokile. Manje iyakudinga ukubuya ukusekhaya. So mangaba abantu bezizulu bayasho ukuthi kunenkinga ekhona. So bengicela uSithobekile ukuthi angisize kulolu daba ngoba nje nasemsebenzini into zami ayihambi kahle. Kade sesikhundleni sekehlisiwe isikhundleni. Izimoto ziyaginqika isekhaya izinto ziyaphambana sizwana nabafowethu kuvela wona lengane le. Into kanjalo engifisa ukusizakala ngayo. Okay bhuti Scar, ngiyakuzwa usulibikile udaba lakho. Ungake nje ungitshela ukuthi bekade wamazini mhlawumbe usisi. Usisi sazana sisafunda naye. So sazana sabancane saqhubeka nento yethu sahlukana khona ke sisebancane ke ngokuthi njoba wemithi nama sekuyindlela zokuthi ngibaleke ngoba impilo izobanzima njengoba sengiphumile ke esikoleni ke sekuyavela ke manje sekunzima ngoba zonke into zami njoba ingalungi nje ayilungi. Ngiyakuzwa ke bhuti uyindlela obika ngayo udaba lakho kodwa usisi uma ucabanga mhlawumbe uyamazi la ikhona. Ya ngiyamazi kodwa manje inkinga bamkhomba ukuthi uqashile ngenxa ukuthi uyasebenza amakhaya akhe ngiyawazi la ekhona. Ngizwa uthi usisi uwayekade ekhulelwe mhlawumbe usuke wazama ukuxhumana naye mhlawumbe uthola ukuthi ingane ikhona noma yikho ngoba phela uyasho ukuthi umuntu izinto zakhe azilungi ayihlangani kuyavela ukuthi khona ingane ekhalayo entabeni. Ya ngangazama ukuxhumana naye kwaye ukuthi ingane ayikho. Futhi ngiyavela ukuthi vele futhi niyona lengane le engivalele into eziningi. Okay manje thina ufuna ke sikusize kanjani sikise kusisi? Yebo ngakuthokozela ukuba naye. Mase ukhuluma nosisi ukuze nikwazi ukulungisa indaba le yengane. Yebo into kanjalo impela ngoba kumele ngibe naye sikwazi ukuthatha ingane la kuthiwa ikhona khona sikwazi ukubuya izekhaya silungisa izinto kuze nami izinto zami ikwazi ukubuya lesimeni saso. Okay babukeli, ngiyacabanga ukuthi senimzwileke ubhuti Scar uthi ufuna usizo simfunise usisa ethandana naye bahlukana ekhulelwe manje uyachaza uyasho ukuthi izinto azimhambeli kahle uthi umuntu wamasiko meya la kwemasikweni eyobheka kuthiwa kunengane ake ekhala entabeni. Ngicela ke sihambeni babukeli ke sonke siyomfuna usisi sizwe ukuthi ngabe lengane athi yakhala entabeni ngabe yakhe yini usisi sobe sesizwa kahle ke udaba lonke seliphelele uma sesithole nosisi. Ngiyabonga. Ya sanibona babukeli ke sesihambile sabuya usisi simtholile nangu ngizocela njani bingelele babukeli ayichaze ukuthi ubani. Ngizoqala mina kodwa ngimbingelele. Sawubona sisi. Yebo njani sisi? Ngiyaphila njani? Igama nguThobekile wakamdlalose ngiyanda uhlelo imadlula media sibhalelwe ubhuti kodwa bengisacela uyichaza ukuthi ngabe uba. Igama lami nguSiphesihle ngwakasithole. Okay Siphesihle. Ngabe uyamazi ubhuti lo seceleni kwami? Yebo ngiyamazi.
Okay ke Sipesihle, ubhuti ubhalile wathi sesithobekile nginenkinga ngicela ungisize ngicela usizo lakho izinto zami ayilungi ayihlangani kodwa ngoba ula eduze kwami ngizocela yena ukuthi asho ukuthi kungani ecele thina ukuthi sihambe sisifune wena sikuthole bese yasho ukuthi yini kahle kahle eyenza ukuthi akufune aza kuthole. Ubhalele nini ukuba ezoxazulula inkinga nami? Ngiye ngibeke ukuthi inkinga nawe unenkinga yena usedinga wena usedinga usizo lakho kuleyo nkinga nayo kodwa ngizomdedela akukhulume nawe. Hayi ake ngimlalele ngizwe ukuthi ufuna ukuthini. Budisa ake umchazeleke ngoba nangu Siphe usekhona ukuthi kungani umbizela namhlanje. Siphe mfethu njengoba wazi wethu ukuthi sake safunda sathandana mfethu kwagcina umithi sagcina sikhuluma ukuthi mfethu ingane asikhipheni ngenxa yokuthi izimali zazingekho lesasikhathi yabo manje mfethu mase ngihamba abantu bezizulu njengoba usubona usengumuntu osekhulile empilweni osephusha. Mana ke Stars ngicela ukubuza uthi sagcina sivumelene ngokuthi siyikhiphe ingane noma wena wathi angikhiphe ingane. Lokho kwaqhamuka esayidini kaba. Kwaqhamuka esayidini lami mfethu. Angeke ngize ngakwenza na? Njengoba mfethu ngichazela ukuthi ngihamba abantu bezizulu. Njengoba wazi na ukuthi ngumuntu othanda izinto zamasiko kanje nasekhaya abantu abalandelayo isiZulu yabo. Ngahamba kubantu ababonayo bathi ingane yami yaphuma. Yakhala eintabeni. So ingakho ngikubizile ngakucela sisithobeke ukuthi solungisa le nkinga le ukuthi wena ungichazele ukuthi kahle kahle kwagcina kwenzakaleni. Ufuna ukwazi. Yebo ufuna ukwazi. Okay. Hayi ngiyamuzwa mina ngiyamazi ubhuti ukuthi kunokuthi nje ngoba ubona nje kahle kahle ngiyadideka ukuthi uqhamukaphi kanjani because mina lo bhuti lona ngikhumbula ngisho idate akangitshela ngayo ukuthi angikhiphe ingane. Ngisho isikhathi lapho ngangimncane age of 16 years. Engimithisa efunda ugrade 11 ngifunda ugrade 9 ngizophathela ugrade 12. Khumbula ngisho isikhathi and kwathatha isikhathi ukuthi ngimone ukuthi mina ngikhulelwe. Ngamtshela ukuthi ngikhulelwe. Wangitshela ukuthi yena ke ngeke ezekwazi ukugcina leyo ngane mangigcine yami. Ngayibuza ukuthi kanjani wangitshela ukuthi ngisikhiphe. Ngambuza mina ngathi sikhishwapi sisikhozi ngangingane futhi ngangikhulela emakhaya ngangihlalele ekhaya ngingazilusa. Wangitshela ukuthi angazi ke manje ukuthi ngiyasigcina akahlangane nalokho. Kwababhlungu ngaphatheka kabi ngoba ngangimncane kakhulu ekhaya. Even ngisho sengimtshela ukuthi okay fine uyangilahla wena. Okusalayo kodwa abazali bami ngeke beze bengilahle vele ngihlangane nawe umdala wangisela. So angazi ukuthi ufunani kimi. Ingane yaphuphuma. Ngenxa yokuthi nganginenkinga ngine stress. Okay. Ekuphuphumeni kwengane ngixolise nje ukubuza sesisithembu. Ekuphuphumeni kwengane mhlambe wakwazama ukumxhuma mhlambe umbikele because ngiyabona ukuthi hey le ndaba ikuvusela izinhlungu ubhlungu ngathi buyabuya. Angaze ngizame yena kwathi mase kuzokushaya izikhathi zokuthi kumele ngabe ngiyabeletha. Wathatha ifoni yakhe wafonela usisi wami. Wazenza omunye umfana wayekade ngishela ngakubo. Wathi apha amawela akini. Ezenza lo mfana lo usisi wami wathi ungasungixhaphaza uStars ngiyakuzwa ukuthi usibani bani lo khuluma naye engikhuluma naye wathi hayi ukuthi ngoba ngusibani bani wayishintsha igama yena sazi ukuthi sekufanele ngabe ngiyateta ngaleso sikhathi kanti fanele ngaleso sikhathi leso kumele ngabe ngiyateta isisuvele sesiphuphumile ngezimo ezithile ngabhekana nazo ngangimncane ngine stress nasekhaya ngake ngathi ukuhlukumezeka and ngiphathisa usizi kabi lento uma ngimbona. Okay ke sisithe ngiyakuzwa udaba lakho nelakhe futhi ubhuti ngiyalizwa angithathi masayidama ukuthi kodwa ngoba ezile la udinga usizo engabe mhlawumbe ungakwazi ukumsiza ngalolu sizo alidingayo. Lwani awumchazele bandla. Yebo Siphe mfethu. Inkinga la ikhona mfethu nginengane ekhona. Kuyimanje sesibhedlela icindezelekile icindezelwe iyona lengane engekho. Pho mina ngeze njani ngoba yama yikho wena kufanele le yakho ibe khona. Leyo uzoyizala lapho uthanda khona. Le yami eyaphuphuma ngenxa yezimo engangibhekana nazo ubalekile wena umncane ngenze njani mina? Ufuna iphile le yami? Mana ngiyacela uhlisa umoya mfethu njengoba ngizela kuwena ngiyakucela. Ngongwazi hayi ngami mina ngeke ngikwazi ukuyiphilisa. Angilwi mfethu nawe. Into engiyifunayo ngifuna usizo lakho kuphela la mina. Kuthi ngenzeni? Yabo Siphe njengoba lento le iyehlele mina. Nawe sangakwehlela. Because mfethu yabo njengoba iseyintabeni ingane isangabuya nawe kuvalele izinto eziningi because nawe yakho ingane ethe sikhuluma ngayo mfethu ukuthi landa ingane eintabeni la ikhona ibuyize ekhaya ayiphuphumanga ngaqede ngafihla ekhaya
angakaze nje ngifihle bayazi ukuthi ngaphuphukelwa isisu yenzelwa usiko lasekhaya lokho malume luphekelo lefanele ulenze wena uyithandanga ingane yakho hayi ngoba ngayithandanga ingane Why mfethu ungangikhi- inkinga kasasafunda kwakuzoba if nzima ngifunda mina ngangingafundi ngaleso sikhathi kwakuzoba nzima ukuthi phethe ingane siyiphile sesiyophilisa ngane ingane ingane mayisikhulile akuyona eyakho mayisizelwa akuyona yakho yawo wonke umuntu emphakathini awukwazi lokho ngiyakwazi lokho mfethu wena? kodwa kwakuzoba nzima hayi kwangeke kukwazi ngoba wawazi usengizange uzokufunda umatric wena ngazofunda kanja inamba namhlanje usuzodinga usizo lami never ngazofunda kanjani umatric mfethu nginengane la nginaka ingane isikole la kungixinile yonke into kwakufanele ukucabanga kwasekuqaleni lokho sipe ngiyakuzwa mfethu ngiyalivuma iphutha lami angibona nje lesa Yabo. sibhedlela angihlangani naye ngiyakucela-ke yebo ngiyakuvumela lapho awuhlangani nayo Yazi kodwa wena nje, mana into ngikucela, uxhaphaza mina uxhaphaza uma uxhaphaza obhuti uxhaphaza abafethu osisibami wangimithisa waphikisisa wangenza ngathi bengilala lalo lonke izwe 2 namhlanje uzobuya ngoba nakho wena umithise someone ozoteta akakwazi ukuteta ngenxa yokuthi ukhala le yami ingane ayikhaleli ephambili sipe yabo la mfethu ukulungisa nawe lento nje ngiyakuzwa uma uthi izinto zananazenza kini zamasiko kodwa isangakubuyela mfethu Ayisona. ikutshela ukuthi ngifuna ikhaya likababa yabona mina nalapha engihamba khona ngiyaflya nje ngenxa yokuthi angakaze ngikucabange lokho kwababhlungu ngitshetha ngikhipha isisu ngimncane angeke nje angikwazi ukuxolela bhuti abantu kahle kahle ngiyakunyanya kahle kahle futhi ngifikisela ngenyembezi ukuthi wena ungafike wena empilweni yakho ungitshela ukuthi angithanda ungifundise uthando ukuqanga ngiqala ngayo ukuthanda umfana and then wabona ukuthi ngibalekele nawe sipe uyalwazi udaba ukuthi ayikuthanda ngikuthanda inhliziyo yami yonke hayi ngoba ngihlosile mfethu ukuzwisa ubuhlungu kwakunzima ukuthi mfethu sibe nengane sifunde isikole sobabili umthwalo kuzoba umthwalo wabazali bethu hayi never kwakuzoba umthwalo abazali vele ngikutshelile ngaseqale ngathi mina vele wena ngoba ungilahla angikwazi ngihlangane nawe umdala unamazinyo u32 owami umzala akazange ngilahla waba khona namhla kuphuphuma ingane okay sipe ngiya-understand but into engiyicela kuwena ngicela into eyi-1 ngicela bese sivumelane sikwazi ukulungisa lento le Sivumelane mana sipe into engizokuchazela wona hayi usinawo ukwazi usiwenza amaphutha sonke emhlabeni sifunda ngawo amaphutha mfethu lokukhipha ingane ngiyavuma ngaba nephutha futhi konke lokhu ngiyayisola fana ngakho umuntu wesilisa nje othi nje akuphuma ingane ngangiqala ngawe mina ngangizokondla ngane sipe ingane Awuzondla njengoba ngane? ngisho ukuthi sipe Njengoba kwakuzoba nzima njengoba ukuthi ngisho sifunde njengoba ngisho ukuthi ingane ifisa ifikile emhlabeni yawo wonke umuntu Okay ngicela bandla nje nehlisa umoya siphe ngoba ubhuti usibhalelile la unenkinga ufuna usizo ngicela nje wehlisa umoya uzama ukucabanga ukuthi mhlawumbe ungakwazi yini ukumsiza abo ukuthi neniqophisana ngeke kuze kunisize ngoba egcineni oyedwa wena unenkinga egcineni oyedwa wena ukhona into ayidingayo komunye nizame nje ukuthi nixoxe kahle nibone ukuthi ningasizana kephi futhi uma ukuthi uthi awufune kumsiza awufune kumxolela akekho futhi ozokuphoqa ngalokho ukubuza siswa kwa media ukuba kuthiwa nguwena obhekene ngaleli side lami lokuthi ufikile wakumithisa wakutshela khipha ingane uyabuya namhlanje ngoba nakhe kuyozalwa enye ingane esesibhedlela ayiteteki le ngane noma unenkinga ngenxa yokuthi kunengane ekhala le yakho kwakuthiwa ikhipha ungathini wena nje yabona ke manje na ke kuphela ke uma usufaka mina kona mina angithathi masayidi mina owami umsebenzi ukuthi abantu bagcine besizakalile kodwa ngoba ufuna umbono wami mina bengingathi ukuze ngelinye ilanga ungathi into zakho mhlambe into zaloya muntu zavaleleka ngenxa yokuthi wena wanqaba noxolo hayi noma ubungamsiza mhlambe never abona nje lo angeke ngize ngikwazi kumxolela okay phela cela uhlale phansi ke no hlalela ukuthi ngixolele lo mama mana siphephe ngicela uhlale phansi ngiyacela manje hlalela ukuthini ngiyacela nkosazana hlala phansi uyabona nje wena nengane yakho hamba nje ushone angeke ngikwazi sisi sipe ukuthi konke ungayi-understand uyazi kani ngiyasebenza njengoba ngaphuma esikoleni intombi ngiyitshitshi ngihamba umhlanga yebo ngiyakuvuma Two ngangigida ingoma nezinsizwa ezangakithi izinsizwa zaqamba ingoma ngami ngenxa ukuthi ngimithi ngiyayazi namanje lo ngoma leyo so nje wena nje mangikubuka kahle kahle uyena umuntu nje engakubuka ngithi ngakwazi ukuxolela makuwukuthi mhlambe ngovinjwa uwe phambili angeke ngize ngikhona kodwa phela siphe cela uhlale phansi kuyenzela mina sithando sami cela uhlale phansi wehlisa umoya sizameni sikhulumeni phela le ndaba angikuphoqa isithandwa sami ukuthi umxolele uyamxolela noma umxoleli uyamsiza noma umsizi lokho kobe kusuka kuwena mhlawumbe kube ufike wathi ufuna ukulungisa inkinga mayelana
nokuthi wathi angikhiphe isisu usefuna ukwazisa ingane kubo abakubo ukuthi ingane kwaba nengane kanje egcinela ingane nethi ukuthi engitshela ukuthi ngoba nakho kukhona ozozalwa cha akashongo kodwa ukuthi uzozala uthi naye iba nezinkinga ngenxa ukuthi kukhala ingane ezintabeni yena kahle kahle mengithi mina ngiyalalela indlela achaze ngayo isitori ingane yakhe iyakhala ezintabeni ufuna ukuyilungisela ngeside lakhe sengingezwa ke kena ngimbuza ukuthi mhlambe lokulungisa kusho mhlambe ufuna ukuxolisa kwena ufuna ukukhokhela leyo ngane mhlambe mase yenzela izinto ngoba phela izinto zamasiko makuthi umuntu wesiZulu yazazi kunalezi zinto ezenziwayo ezenzelwa izingane ezaphuphuma awucabange nje ziyakhula izingane lapha emakhaya and ngilokhu ngibekusile ngithi aze neyami ngabe ingaka ngiyakuzwa kodwa ke phela futhi Star akusho ngempela ukuthi mina sisi into engimisele ngayo Siphi ngizoyikhokhela ingane umntumbi bakho ngibukhokhele ngubani ngiyafuna ukuthi izinto yilunge njengoba ubona uzosekhaya ushabalala nje uyazini ukuthi ke mawuthi uzokhokha kuningi kanjani okufanele ukukhokhe ngiya-understand mfethu amaphutha esengiwenzile sekuningi kakhulu futhi ngiyimisela njengoba ngisho ukuthi ngiyimisela ngokulungisa amaphutha engiwenzile kuwena mina mangaqala ngikubalele nje ngosiko ngoba ngumZulu futhi wakaZulu angaqala kubalele ngesuku zu3 inkomo mina mase ngieda imbuzo ukuthi wangichaphaza wangibukisa nezwe lonke ngiyakuzwa Siphi konke lokho ngiyimisela ngokulungisa njengoba usho nje ukuthi zu3 inkomo kodwa mina angiboni even ngisho ekhaya ngisho abafowethu angiboni kodwa Siphi uyacabangela lo muntu osasibhedlela ungavuki uyayicabangela imoto zami lezi zishabalala emgaqweni ziphele uyacabangela umsebenzi kade ngiwenza namhlanje nje kwase ngiyiphathi sengiphenduka umsebenzi kade ngumphathi emsebenzini sengiphenduka umsebenzi kungani kufanele ngicabangele wena mina Siphi la saseyingane hayi ngoba nami ngenza ukuthi ngangihlosile ukuthi cha lengane sayikhipha nami kubhlungu kumina yabona ubhlungu kuwena nakumina kubhlungu njengoba usho ukuthi ingane uyayikhoma yebo esikhathini eside impela njengoba ngikutshela nasekuqaleni ukuthi sonke emhlabeni sifuna ngamaphutha izinto ziyaphenduka njengoba sayiphendukile nje awu hayi angikholwa mina okay kodwa ke mawucabanga ke mhlawumbe ungakwazi ukumxolela noma umnikelele usizathu uyalifuna awu ngisazocabanga ukuthi ngiyakhona ukumxolela kodwa nje ayangiboni because mina akukho kungivimbile empilweni nengane eyenzelwa isiko ngendlela efanele lalwa ekhaya ngoba ngalesikhathi ngiphuphumelwe isisu sami sasiseno 5 months ngaleso sikhathi ingane lapho isukusiphila kwabikwe emsamo kwabika ukuthi ubabwayo akekho ulahlekile batshelwa bonke abadala manje mase sesizophinda sithi ubuyile ubaba leyo ngane mina sekufanele ngibuyele ku-aunti ngibuyele ngima ngiyochaza leso story ukuthi usebuyile ubaba wengane owabaleka babhekana nomncabo babhekana nayo yonke into Siphethu nawe ungalithatha udaba ulidlale phambi kwabazali bakho ubachazela ukuthi cha ubaba wengane ubuyile ubika izinkinga abhekene nazo nabo nje abazali abantu asebekhulile abasazi izinto zesintu mhlawumbe kukhona into abangathi angiyenze yabo lokho kugeza umuzi ukuthi ngaphika ingane ngimisela ngokwenza lokho nokuthi ngigeza umuzi wakini ukuthi ngathi ngikhipha ingane ngimisela ngokwenza lokho ukhokhela umntombi bakho ngizokwenza lokho okay ngoba wena ekhaya uyazi la ngizalwa khona awukhonanga ukuthi uze ekhaya uzocela uxolo mabe ngathi kwakona ukuthi ungibizele la kwimedia ku wrong uzothini cause akakazi nje uqhamuke mhlambe kwathiwa sikusasazele nezinja noma sakuxosha satha sifuna ukukhuluma nayo namhlanje uzongiveza kwi-TV kunzima lokho Siphe ukwenza ukuthi ngasuke ngiyekini ngiwazi amacala engiwenzile ingakho ngicele wena ukuthi ngicela uze ngala sizokhuluma kahle wena uzobe ususuka usulihambisa kudaba ekhaya usukuchaza ukuthi cha ngiyacela nangu baba wengane ubuyile hayi ngiyakuzwa ke Stars ngoba uthi ke unenkinga ufuna ukuxhumana nabasekhaya futhi uthi uzokhokha kodwa ke nawe uyazi ukuthi angizalwa ngedwa nginobhuti nginobaba nginoma so ngisazohamba ke ngiyokhuluma ke kuma ngimtshela ukuthi uke wafika kanje anginalo ilungelo lokuthi ngithi ibona abazokhuluma ukuthi umhlahlandlela uzoqhubeka kanjani ngoba ngiyakuzwa ukuthi uyimisele ngokuthi ufuna ukuhlawula yonke into kodwa nje ngokwami enhlizweni angisobe ngakuxolela ungayenzela ingane ukuze izinto zakho uphumelele ngiyabonga ngiyakuzwa Siphe mfethu ngiyabonga into oyisho mfethu kodwa lokho ukuthi inhlizweni mfethu uzobusabe uphila ngeke kuze kulunge ngizokucela mina mfethu uyidedele inhliziyo ukuze ingane ikwazi ukulungiseka zonke izinto zazo kodwa wena uzobopha enhlizweni nengane ngeke izokwazi ukukhululeka nayo because uma wayo ubophile ngizocela ukuthi uhambe ukhuluma nabazali bakho nawe uma usubudedele inhliziyo
Babukeli bethu, hayi ngicabanga ukuthi sesifikile esiphethweni, siyamuzwa. uSiphe uthi usazohamba ekhaya ngoba phela naye umntwana uphasi kwesandla sabazali, ayokhuluma nabazali ekhaya eza ukuthi abazali baqhamuka nasiphi isiphetho. Cabanga ukuthi okungenziwa ubhuti Star ukuthi-ke ahlale alinde yena uSiphe akuthi ambuyisele impendulo, bese-ke eqhubeka lapho-ke. Hayi okosuku-ke babukeli kuphela la, ngiyacabanga ukuthi eningasiza ngako-ke ningakhohlwa phela ukupressa u-subscribe ukuze nizozithola njalo iy'ndaba zethu. Okunye-ke ngicela bandla ni-comment-ke nisho imibono yenu, niveze ukuthi uSiphe mhlampe ngenze njani okunye nobhuti, okunye angakwenza engasizakala kanjani, ngoba phela niyazi ukuthi emhlabeni esiphila kuwona bonke abantu baney'nkinga, iy'nkinga futhi ziyakwenza ukuthi impilo yakhe igcine ishintshile ukuze-ke naye ezokwazi ukuthi izinto zakhe zilungiseke. Mhlawumbe ukhona omunye ozoqhamuka nomunye umbono azothi uma eyawufunda bathole usizo. Ngiyabonga.